nanyathele emsileni ngiba ngolaka webafana nanyathele emsileni. Hey, wakhe. Yebo Nkosi. Yazi manje mina ngakho ukuthi yimina ngizobe ngibusa lonke leli zwe. Kodwa ke ukuze ngibuse ngoqotho kumele ngithole intokazi ehloniphekile la eceni ba. Yebo Nkosi yami yebo. Yingakho mina ngicabanga ukuthi sive sithi shelele ngapha emfuleni. Intokazi yavele lapha ukuthi sidiwa. Nkosi yami. Yebo. Ngiyabathola abafundi. Behlele ngenzansi bahambise inkomo ephuleni. Bese ngihlala ngakhona siyabathola besaphele. Khona. Wakhe sifike. Yebo Nkosi yami. Yebo Nkosi yami. Kuye kanjena kulonyaka ngisho kanjalo ezigakhula amakhulana ngosinqami sodile ungcwabelela ziyamsindo kwaba kwasithole umfana ozalwa isithole sakasithonto omncamisile ngumshaya ngoma ukuze kovungazela phansi emtsheze emangule engidabuka khona umhlamba jake tenkulu ngothi uStrobo Wensizwa. Yini lenziya onasi intombi la sehlena sambeni yini inkinga yenu ngempela amadoda. Hayi nisalinde nini bona siphelele endlini impela. Hayi nisalungiphoqa mina nisalungiphoqa. Imiza kanjani kantoni behlale ekhaya. Elele ma. Imiza kanjani kantoni sephuma ngamawindi. Elele ma. Imiza kanjani kantoni sephuma ngamawindi. Elele ma. Imiza kanjani kantoni behlale ekhaya. Hoy mana inkosana.
Hayibo. Awujujwa ntombi ayinabeme inyoka yini? Kwithi isitimela sami samalade. Awuthala abantu isebantini nesithandazile ngicela ukudlela ungenza indoda emajodeni. Awukhekele ndaba zonke zangeke. Uthandazile inhliziyo yami. Uyadlawa manje. Thandazile siphinde yadibana futhi inkosazana ngokukhulu ukusithoba noma usehlisa angeke ngimoshele isikhathi sakho kodwa ngisicela esinye vo ukuthi uzoganela lapha ekhaya ube nje ukazi yakithi uyakhala ubaba lapha uthi inkomo gcwele phama isibaya futhi ngasesimeni sempilo akasebili kahle befisa ukubona amamakoti enyathele emagcekeni engakandeli boyisempilo esadla anhlamvu awumpela indlela kaSompisi uyazi awakwazi ukuphuma kwelanga esigabeni zasempumalanga kanye ukukhazimula izinkanyezi esibhakabhakile sithakasela inyanga sokungakazi kakho ubungikhangile qanana awu usazane uyazi inhliziyo yami ayisona unayifanisa namanzi ehlela ukuphuma ekukhanyayo awunomkhawulo Impido yakho izothokoza ukuthumba ekhaya. Nkosana, isigcine ngobe inhliziyo yami. Ucule ekhaya. Sengiyabona ngoManyoka umuzi wethu. Angisiboni ngelinye ilanga mina ngane ebukhosini mama. Lingaba liqoshwe izinkukhu umntanami noMathemba. Uma mina ngisadla inhlambana, angeke kuze kwenzeke lokho. Ngizokwenza noma ngabe yini ezokwenza ukuthi wena uyoshadela ebukhosini. Kodwa mama wachitha lamanzi. Yonke lento sithi siyayizama mama noma isingashobela njengamazolo ebona ilanga. Angiyiboni izophumelela. Kuyacaca ukuthi isimo sesinganzonzo manje. Kodwa ngeke ngivume izinhlanga zimuke nomoya. Kuyacaca ukuthi icebo lokuqala lingehlulile kodwa lesibili ngeke ngize ngivume ukuthi lingehlule. Uyangizwa noMathemba? Yebo mama ngiyakuzwa.
Yebo ngani. Ngempilo kahle kodwa. Right siswena. Ngikahle nami. Indaba manje ungibuka nje. Awufuna ungitshela ngathi Ngabe ngiphathele ziphi lutho. Ngihlale phansi. Hayi. ngizwile phela ukuthi inkosana izimisele ukuthatha ukwenza kodwa sebukhosini. Hayi ngeke. Mina ngibona ngathi ngithi iphutha elikhulu ngokunika inkosana ucu. Kwazise phela leNomathemba uyayifuna inkosana ukuthi imthathe. Baningi bayalifuna leli thuba olitholile. Inkosana iyazikhethela yona. Umuntu emfunayo izomenza indlovukazi yakusasa. Nomalanga. Mina ngakufuni kagoqanyana. Le ntombazane unenhliziyo embi kabi ifunza uma wayo. Imfundo yazi yandlulela. Mina sengicamanga ngiqoma ubusi yena lo nganalutho. Nokuthi ngishade inkosana eyongihluphekisa impilo yami yonke. Mina ngisifunela uthando la ngiyothola khona injabulo. Mzala, awuyicabangisise kahle lento. Phela wena nenkosana nefanelana. Hayi. Zungu kwabini nyama kayishisha ngababhebhezeli wena zinyani lenkomo yase ngemayini Ngisuka le emzini wami Nkosi ngaphasi kwesigodi sasemangweni emagcekeni asembongampizo Ngilapha nje Nkosi yami ngiziswa intukuthelo ngendaba engizizwa inizwe lonke leli likaMthaniya nesigodi sonke lesi kunamahebezu asefafazeke kulona lonke leli lengabade awudunga lokudungeka olisuka lapha esigodlweni sakho Nkosi yami uma beshoko sibhinqa amakhasana Nkosi yami bathi bayezwa kuthiwa inkosi yami isimgcoshile uNdlovukazi esigodlweni sengithi mina ngithathele phezulu ngizozwela ngawami emini bebade ukuthi ngempela inkosi yami ikwenzileni lokho futhi ikwenze ngaliphi na esigodlweni sokhosi nduna yami ukube ubungangena kulezi icatsho uzokwenza njani ngiyabuza uzokwenza njani uma ngabe isikhulukazi ohlelo naso sizozenza kanti siyimpisi ithi siyimpisi ithi uyabona lamatshwela agcwele egcekeni ngazi ukuthi mina awami Nkosi yami kanti nginetshwele ngesini la uthi ngani Nkosi yami Ngitshela bangishaye ngemphindi kodwa kanjani Nkosi yami esigodlweni sokhosi siphelele sonke isigodlo lesinesigceme zonke esibhekile emini kaBhanda sebusuku kodwa ke izokundla Nkosi yami asibuyisela amalahlekani sehlisa inhliziyo ngiyakwazi ukuthuthela abakhonkosi ebengingacela kuNkosi ukuthi umuyibuyise indlovukazi asikho isigodlo esingabuswa ngaphandle kweNdlovukazi Nkosi yami ukona konke okwenzakalayo phakathi kwakho naye kumele nibuyisane le ndawo yokhosi nikwazi ukuthi nizokwakha isixazululo ngokufanele nesiphelele khona la esigodlweni okwase esigodlweni ufilele esigodlweni akumele uze uphume ngaphandle Nkosi yami kwaziwe izwe lonke ngiyacela la Nkosi yami kwabeni washaba lapho-ke ukube wawenza zoba inkosi inhliziyo ayiphakelwa zule phezulu ingakhona ngithathe nesiqo ngithathe nokuthela kodwa ngiyakuzwa impela
iy'mfamona zizosizakala ngale ubukhosi nalezi zinto ezenzeka kulo bukhosi owehla maphaphu Nkosi yami. Konzo uyangizwa Konzo Awehla moya Nkosi yami. umusela amathi esifuba kodwa ngizocabanga Kwabithathe isinqumo leso. Zungu manzini kwabini elakhi ilizwe aliphikiswa Nkosi. Hibo. Bamuhle. Yabaka. Hibo lazilashisa ke zolo. Sezulwane umbone nomathemba. Unayo wena engasachubuzela kanje wena qhamuka inkosana ethu yaphelama. Yaphela yandlula. Yacela uthandazile. Ungabona wena engaziyo zona nkomo ngaphela sekucacile ukuthi unomathemba lo uyayifuna inkosana kanti inkosana ifuna uthandazile. Hayi, ngathi uzalaza asisukulula inyawo. Hayi, dala baba ngithi angidlulisa ukubonga la kuwena ukuthi usifihlisa ikhanda lapha ekhaya njengoba isinto singanzonzo lapha ebukhosini. Sengithi nje hayi angibonge ngiyabonga kakhulu ukube nje bewungekho angazi ngabe silala nendodakazi yami. Hayi siyabonga kakhulu njengoba ubona nje nayi nemthwalo sikhona isila sasa lokho kusasa siyavuka siyakhona le nkosini solungisa ukuxolisa khona kuyena nokudla kwakho ngale bese likulungisele kona ubungahamba kuyodla ungazi uphole. Hayi asibonge dadewethu. Hayi Kodwa phela nawe uzongasiphindi. hayi ngeke Usizi phela. hayi ngeke ngiphinde kwasekhaya ngiphinde. Hayi ke ukudla kwakho sengilungiselile ke lapha ya ngipheke kokugcina impela kumnandini impela kokuthanda yonke khombisa ukubonga phela ukuthi wasisiza kakhulu asifihlisa ikhanda lapha ekhaya. Hayi ke dadewethu ake ngibheke ngifisa Wosa wena ngisakhona ngokhaya bemgeza wosa man. Awusho ke. Kwenzekala ngiphathi wakho nenkosazane le yasebukhosini lapha. Yebo mfusumuzi ngisenkingeni njengoba. Ngikutshela nje manje ngifohle kwenza indaba ezithu. Lokho ngithela baqhaphazela ukuthi ngithengise kule ndawo. Futhi uthule kaseyona intombi. Wabona nje wena hamba nentombi somntana. Hayi amasho wodwa phela lawo. Uthwetheni? Hayibo amasho wodwa phela lawo. Oqala usibhelo kwainkosi. Okwesibili sowenze njani ngale hlasi solenze lapha ebukhosini? Njengoba ukhwela kunje. Uzowenze njani? Bethu. Hayi ke ngiyavuka. Ngoba ngokubona umfana vele. Mama ngiyaxolisa ngakho konke engikwenzile kuwe nalezi inkinga engidale lapha ebukhosini esezisifake kulesimo esibuso manje. Hayi mntanami wena unacala akukho kumele ukuxolisele
izindaba zasebukhosini kuyomela ukuthi sithole indlela yokuthi sivale umlomo ukuze ngabe ufakazi enkantolo uma sesiyothetha leli cala esalenze ebukhosini. Bezitha sengwayo sikusini mazini ungafani nezinye insuku mfana. Nkosana, yabona ubukhona umnyoka ngabe akusiwe yena lethu kodwa ke insuku ayifani mfana wami. Ngiyabona. Hayi kodwa nawe phela mfana wami. Hayi. Awufunzi uyisho. Ngiyabona ukube kuthiwa wenza njengami ngaba ngilethela wena umdala kabi manje asehlaza namanti asina fanele impela ngabe sekhona umalokozana okhona la kodwa nginenkinga la uyaziwe sengwayo phela le ntokazi le yakambhele isigcina ikuvumile ukuzokhanela la emagcekeni asebukhosini isekuseni inganekwana ngiyifuni uyabona indaba ezithi le ntokazi le lapha emabheleni izoganela la ekhaya. hayi emabheleni hayi wangangishiya uyezwa. Ngifuna ukukutshela ukuthi ngiyakuhalalisela ukuthi inkosana ikhethe phakathi kwethu sikhona sizintombi. Nakho-ke okunye ngifuna ukukutshela kona-ke silenda sodumo. Angithi wena ufuna ukubhukusha noxa ngunu. Ngifuna ukukutshela ukuthi oseyishayile akakanyusi. Oseyosile akakanyusi.
kanti-ke oseyidlile udle icala. Baba, ngonile kakhulu. Kwalolu xolo nje bengingalilindele. Ngiyabonga baba ukuthi uphinde futhi ungiphe elinye ithuba lokuthi ngibuye ekhaya. Leli phutha engalenza kwakuyiphutha eli. Angifuni nokuyizwa kulezi ndlebe zami lento okhuluma ngayo. Angifuni uphinde ngizwe. Yabona wena uyafana nomuntu ovele wathatha ibhakede lendle wazomthela ngalo. Ngidlulile mina kulento. Angifuni uphinde ngizwe. Siyezwana? Uhlambalazi kulesi sikole. Ngenze ngaba into engelutho. Ngibe ngiyinkosi. Mama, ubuyaphi nje usuphethe oshekasa bamnyama? Kade uhambile. Ngiphela ngimbuzo wena. Ongakwenza nje ukuthi uthathe lo shekasi ubeke imbiza eziko lapha ya ukubase lo muthi. Mama. Futhi okunye ngiseyindlela mina. Uyaphi mama? Ngiyale ebukhosini. Usongibuyisana nemithi nje. Ngizwile kuthiwa lo nkazi ubuyile. Kumele siyoxoxisana naye. Oh. Umathandana mlona, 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 umathandana mlona. Hey, what's this? Bravo. Thandazile sungibuyile. Yebo mama sengibuyile. Kodwa wabuya ibanga liyoshona liyolahla entabeni ngempela yini inkinga yakho? Ngixolisa mama. Hayi. Phela kufanele wenze nje. Awunika ubuhlali bami laphayana. Ngaphela uhleli manje le emfuleni angazi into ihlalisile ngempela. Ngixolisa mama. Hayi. Thandazile. Usukhulile-ke mntanami. Hayi. Ngoba usukhulile-ke kulezi izimo ezila nje emhlabeni akufanele udlale abafana. Wangathi sekukhona usuqala ukukwenza.
ngoba phela umuhle wafunza uma wakho untombi zonke. Ngifisa uhambe enyathelweni zakhe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Madam. Oh, Suma. Madam. Ngiyabona kuyonakala. Sinento engakutshela nayo. Nami sengiyikhumbula manje. Angeke umalume besakwazi ukuthi bahambe. Uthini nje manje? Hayi, kuleka, ejahe kakhulu nawe. Kuleka kunento okufanele ibalulekile. Uyabona njengoba ingane. Fanele ukwazi konke. Sonke step engisihambayo. Ukwazi manje left, right. Ifuna uyobona lapha umhlangano. Ubalekile lo mhlangano kumele siwukusasa. Kodwa ngikhululeke. Hamba kusasa. Na kanjani? Hayi, masiphuma nje kulo mhlangano lo. Kufanele sihambe siyobhekana ukuthi iziphi esikhiphayo. Ngiyakuzwa nomasemayo. So kanjani impela? Ngiyakwenza nje ngalokho ngoba wami uyangizala futhi ngihlonipha. Njalo. Themba lami angisakwazi kade yagcina. Fanele phela ngifunda ngentombi yasebukhosini ihlonga nje. Sengizwela umama ongizalayo ngalamanyana sengifake kulo. Ukushiso yini nawe? Emavikini ambalwa inkosi yezwe uManyoka nomama bekhuluma. Ekukhulumeni kwabo kwaphuma ukuthi mina ngisayona intombi into angisawuhamba umhlaba. Kwaphinde kwaphuma nokuthi mina ngiyona ingane yenkosi. Emva kokuzwa lokho inkosi yasithatha inyathelo zokubiza isixosha lapha kwayo. Ngiyaxolisa kakhulu. Kwakungeyona inkosi yami. Konke okwenzeka. Ngiyaxolisa kakhulu. Kwakukhuphuka kwemizwa nje. Nami ngasithola sengisona lesa simo. Phelele lapho sithe sesibamalungu ngathola ukuthi ngikhulelwe. Ngase ngitshela umama. Ukhulelwe? Ngikhulelwe. Yazi selingithusa kakhulu elokuthi ukhulelwe. Akumele kanti ukuthuse lokho into ekumele kuthuse kakhulu ukuthi umama uthi akayifuni ingane kumele ngisikhiphe ngosizo. Uma ukuthi akayifuni ingane yami? Kunjalo nje impela uthi kumele ngisikhiphe ngoba akubanga lula ukuthi inkosi isixolele ukuthi sibukele nalapha kwayo. Manje ngisithola nokuthi ngivulelwe kuzokwenza khulu okuzomushakala lapho. Ngisacela unginikeze ithuba nje ngizokwanisa manje. Ngizohlanganisa icebo ngengivuma ukuthi ufune ukuphefumula ngacala. Themba lami nami angithandi ukubulala umphefumulo ngacala. Kodwa-ke ukuze konke kuzohamba kahle kumele ngenze isiqiniseko sokuba lesiso aziveli. Ngoba inkosi mhla yathola ukuthi ngikhulelwe kuyobe kukuphela kwami ngihamba lokho. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngizongixolela. Ngizosibungisa sonke simo. Ngicela ukuthi lezo nsukwana ngishilo kube yizona nsukwana. Sekumele ngihambe. Ebukhosini khona into ezoba khona manje ngiyakudinga ukuthi sangeke.
Awungeke umbuzo wena. Ngisiza wena la. Njengoba usulala ususebenzisile. Hayi, kuzohamba kahle kakhulu. Phela ngulande kwenyanga. Inyanga enkulu kabi. Iyasebenza. Ingabe sengiyabona mama. Iplazi nentombi zobegcwele ubukhosini. Senqhamuka. Singibona mama inkosana. Ayi mama ke ngihambe ngiyokha amanzi. Hayi bo mhlawumbe ubambekile nje umngani. Khala mhlawumbe into science. Hayi bo wentombi. Ngizile phela ngandebele kuthiwa inkosana phela iyobilobola uthandazile. Njengentombi ephuma emhlangeni kufuneka siyiphelezele. Ezobe bese nimshiya phi noMathemba. Umbona namhlanje beyinamethele kanjani inkosana? Mina mangibheka nje inkosana izobe sisebabili labantu. Ayangivumelanga into into ayishoyo. Ngeke uNomathemba nothandazile bese sithenjini. Ngeke nje futhi ngeke ngiyayala lento ayishoyo. Futhi ke zintombi asambeni. Ngoba bhuda silindile ngempela emakhaya. Awushaya ingoma ntombi. Hawu macaba ntombi. Kumnandi ebukhosini. Hey. Manyoka. Ngicabanga ukuthi kuhlanganise mina nawe manje. Sekuphelile. Kanti ke lutho ke ntombi. Akukapheli. Akukapheli impela ke nje ukuhlanganise mina nawe. Uthini mina macaba? Kanti ke mfazi ndini akukapheli. Akapheli neze neze. Ubuye ukhumbule ukuthi wasebenzisa amacebami ukuthi kugudluzeke umnakweni. Wahamba xoxisana nenduni ngawa amacebami lawo. uManyoka. Bemaqaba. Ungiphosela amehla mnala. Akusiyona yini indodana yakho lehle kusana nentombi yakwami. Hayi kodwa ke angibasoli. Bayafanelana. Yazi bayafanelana kodwa ngikhumbuze phela ntombi ukuthi ungakhohlele imfihlo yasabe ukuthi ingaphutshuki. Unenhliziyo kaSathane Manyoka yezwa? Unenhliziyo kaSathane. Hey dade. Engabe yini lekitaza kangaka? Mama, yasa ngulindele lo mbuzo kuwe. Ngoba phela ngincwadi efundekayo. Hayi kacaca le ntombi yami ukuthi ke ngizosifundela mina lo mqingo webhuku. Ngabe sikuthembiseni inkosana? Mama, ngihlangana nenkosana mama. Yangincoma inkosana yathi ngimuhle. Yane isicela esinye isikhathi ukuba sihlangane. Shokoza. Ngathi ugqibeza umthakathi inyanga enkulu. Ayishayike eceleni. Uma nje maduze sizoba indlovukazi esebukhosini. Hey mama nami ngilangazelele ebukhosini. Langazelele.
Kodwa bizweni phela. Ngiyathemba ke ubonile ukuthi abantu bahlonishwa kanjani. Baphathwa kanjani abantu. Sengwane. Phela kungekudala lokho akumele singakhulumi. Kumele sikhulume, uyathanda uthando. Mina noNyoka sizogcina sidlulile emhlabeni. Uzofanele lesizwe singafi. Ubukhosi uqhubeke njalo. Ngizwa kahle manje, ngizwa kahle sona. Kuzoba kuhle lo. Mayelana ke naloko ukuthanda kakhulu ufana. Hayi ngiyabona uthenekile. Kodwa sokhulile. Hayi. Ngimfonile nje uMahlo. Ngathaya keze impela. Kusasa lokusayo sizobonisana ngendaba zokuya lapha empeleni. Ngakho ke kuzofanele mina nawe sivuke ekseni kusemfundo sakho. Ngesiye lapha ya. Imvuyo. Siyobona ukuthi isikhipha sengithembe ukuthi hayi uzoqhubeka kahle Nkosana. Nkosi yami. Khululeka wena, khululeka. Hawu, bengivele ngazi ukuthi ngikhethe kahle. Hayi wena sibani wami konke kuzohamba ngomoya. Kuzobe kuqondile nje. Kulungeleke. Hayi ke. Kulungile ke Gobeni. Ngizokwazisa abasengibuyi ukuthi ke kuhambe kanjani? Ndlelanhle. Nkosi yami, Gobeni. Okay. Hayi phela wentombi ngiyibonile lapha. Ebukhoselo neni khabo thandazini. Yebo. Angibona ukuthi thandazini uzokaza namhlanje lapha emfuleni. Phela ke uvakashele abasebukhosini. Abahambi ke bodwa futhi bahamba nenkomo zakhona. Ayikho ke leyo mantombazane mina ngeke ngilongihleli la ngilongilalela nentsumana endlini ixoxa la mina ngisayopheka izobonana ke mantombazane wena uzobona lo usangazi umshado inkosi athi ngikushela amalonga ami nami
Ngizonogada abangitshela lapho ukuthi uvumele lapha emasangweni akwami. Yini ubungifunani? Kuwe nje ngaba ngokubuza kwakubuza lo mbuzo. Ngoba mina mangasuke ngithathele emqondwana yami inyathelo ngibhekise ebukhosini, ngiyoxoxela inkosi ukuthi umnakweni wahamba kanjani ngingashuka. Manyoka. Ayisekhona into engayenza ukuthi ngivimbe inkosana ukuthi iyothatha intombi akayithandayo. Ngikhuluma nawe manje nje, inkomo seyiphumile, ziyolobola. Kanti ke lokho ke akusiyona inkinga. Ebukhosini ziningabi inkomo. Sangeze ezinye zize la kwami zizolobole yami intombi. Manyoka, lo mthwatho songithwesa wona. Hayi, sungaphezulu kwamahlombe ami. Ungasheshiki ukhalele emthwalo. Lo engikuthwesa wona usemncane kakhulu kunalo wena owasithwesa wena. Ngawucabanga nje ingathini inkosi mengeza ukuthi ke umnakweni wahamba kanjani. Okwakho ukuthi utshela indodana yakho ilethe inkomo izolobola la kwami. Iwe lo mfazi. Hayi-ke ngiyajabula ke sibani wami ukuthi nihambe kahle. Bengibophele la kuwena. Hayi indaba ezimnandi kabi lezo. Phela Nkosi yami uyazi nawe izinto siyazenza zenzeke. Ngoba nje ubuthembe mina Nkosi yami hawu. Kuvele kwaqonda kuhlobo ethilo umkhodo. Hawu ngiyakutshela wena. Nawuphuzwa. Hawu, phela Nkosi yami. Hayi madoda, hayi. Hey, ikesine la ithesi. Hey, abona phela vele amagazethi phela skipusho Zwani. Zofuna ukuthi ufunze ekhabonini. Phela ngithi yona mama uyayibona nje le ndaba. Hayi, Nkosana. Hayi kodwa sebenzile nje. Hayi fine hayi lapha. Lapha wena. Hayi, usiyabona. Hey, bindele ke. Indaba kathi uchaphusuphe. Ngoba hayi izinto. Hayi Nkosi yami. Wazokanuka kahle ukudla akho ntombi yami. Hey mama, soshangathi ngiqala ukudla okumnandi. Hayi mntanami yazi ukuthi ngikhulunyiswa yini ukuthi phela wena ensukwini ezimbali zobusuyogana. Hawu mama, mina ngingisagana mina manje. Hawu ngisagana ngizoba nawe la ekhaya. Kanti ke ensukwini ezimbali wena uzobusushadela ebukhosini. Hayibo mama, usho ukuthi inkosana awuzwanga imisi inkosana yenzeni? Inkosana mama ihambile yaya kuba uthandazile mama. Kanti usukhohliwe yini into esiyenze kwinkosana? Sazoqala nje adliwe lezi zilwane esimfake zona. Kanti ke kuzomphoqa ukuthi athathe isithembu. Mama uthi ngikuphakele ukudla ngiyabona vele usolambile. Dadewethu, ngathi sengiyazibona nje sengisebukhosini sengihleli nenkosana isilibele ngithi jeqe nje kancane. Hayi, wazizophela inkosana engikhethe eningini. Usiphinde lelo dadewethu. Ngiyakubongela. Njengoba nje ade sebeshilo nginomakhelwane. Ngithi laphaya ungasiphoqi dadewethu. Awuyili kwenza abangani, awuyili kuyoma nomakhelwane emacini womhlebe. Lapha nje uhloniphe umyeni wakho, uhloniphe u-anti, uhloniphe ukhulisa ebaleni. Thanda umyeni wakho. Nanoma ngabe umyeni wakho yambona ukuthi akasenzi kahle, uzoba nengiphalamisiliso umyeni wakho, uzithobe uzehlise. Kulungile dadewethu. Ngizoyenza njengokusho. Angeke ngize ngiphoqe ekhaya.
Nkosi yami. Wabona ujabule kangaka nje. Ngabe umakoti usevumile ukuthi angene bagcina sebukhosini. Weqajana. Yazi ngikude ngekhala. Ungibona nje ngime la. Ngidla amathamba engqe. Kuyacaca ukuthi ujabule ngempela. Uzohleke wedwa nje. Mhlawumbe unjalo. Manje usho ngabe ngenza iphutha noma ukuthi ngithathe isithembu. Ingabe ubona ukuthi ngoba umthathele ngiyakwazi ukumela umuzi zobukhosini eyedwa na? Cha kushawa. Uthi nje kuyisifiso sami ukuthi nibe nesithembu. Ay Nkosi yami ngizibona iphutha mina lapho. Ngabe nginamanga impela Nkosi yami. Hayi. Ngiyakuzwa mfowethu. Awungithi ngikuphakele nangu ukudla kwendlela. Phela izolo ngiphuphe ngime nenye intokazi emhlophe. Ngikhumbula kahle ngize ngayicela nokuthi izocecela khona lapho emagcekeni asebukhosini. Okungimakazayo ukuthi yona le ntokazi le eyakusona lesigodi lesi. Nkosi yami ngabe bantu Nkosi yami. Sawubona Nkosi yami. Ngisathunywe Nkosi ukuthi ngiyacela ukuthi unangibona. Hayi, uyiqapha. Angibone la mfowethu. Sengifike. Yeah. Ngibizile bantwana. No. Nkosana, Nkosana. Umakoti usendleleni. Ngifuna ukuthi nimphathe kahle. Angidingi imsindo la ozoba khona. Funa kube nokuthula. Kusekhosini. Sizwa. Okunye ke kuzofanele bantu bami nihambe nolungisa insizwa nezintombi zesigodi ukuze nizomamukela umakoti ngesihle. Hambani ke bantu bami. Ndlovukazi. Yebo ndaba ezithi. Sengikhuluma kakhulu. Awambona kusena phela. Lokho kuphuzwayo. Yebo ngiyakuthi ukuthambisa. Ndaba ezithi. Futhi emva kwalesikhathi esithile into engiyenze njani le ngizoyenza njani phela mina bengingaqondile ukuthi khamba ukuze kufike la kuyangiza manje ngizokwenza njani ngimthathe uthi kodwa kufanele ngimthathe sambe naye sithi kulikabhanana. Ngiyakubongela mfana wami. Hayi, muhle umakoti. Hey, athi ngiloso uqobolwayo. Into engichaza ngayo nje ukuthi sithobile. Hayi, ngiyasibongela mama. Kodwa ke nawe yazi ukuthi usengwayo lo ngifuze ngaze ngedlulela. Phela nalapha kuwena wakhetha. Awuzweke, usuqalile kuyambhuqa. Hayi kodwa uqinisele mfana wami. Umfuze wedlulela. Into engimangaza ngayo ukuthi awuzange ucabanga ukuthatha isithembu. Kadai mfana wami. Bengisholo nje ukuthi kumele ukhombise ufunde ngempela. Bonisa ukuthi ubaba wakho lo umfuzile ngokuthi umakoti lo umtholela umnakwabo ozomlekelela. Hey, utshelwa yimi. Kunzima phela ukuba indlovukazi
wedwa ebukhosini. Hey! Nazi lezi ngane lezi akade ngifuna ukukhuluma nazo zihamba. Uthi ngiphuthume ngiyakuzona mfana wami. Awulungile mama. Wethu. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga ukuthi ufike uzosibona ekhaya. Bese nginikhumbuleni uzala. Cha. Kodwa mina bengeke ngihlale ngeke uzonibona. Mama. Unjani yena mamkhulu? Uyaphila. Uyahamba nje. Hawu kuhleke nje makunjani. Nkosana sayazi ngisaphumile kadade nokuyibona awufanele isaphumile ntama iyanathi eThekwini iyofunda izifundo zokuthuthukisa umphakathi wala esigabeni sangakithi. Hayi ihambe nini? Emavikini amabili endleleni engaphosisi. Kodwa siphumeke lapho athi nokwenza itiye. Ithathe uMkhosi. Awusheshe Ntombi. Nkosana, kulezi insuku angikho ready. Hayi kulezi insuku angikho ready. Kungenzeka ngigcine sengibeka umzimba. Awuqina. Hayi khuleka wena Simoya. Umkhuhlane nje undlulayo le. Phela ukuthi phela sengena nobusizi. Hayi kulungile. Vele uhlala odabeni. Hayi wena Simoya. Bengizishiso ngasokuthi andise lo muzwa la ebukhosini. Ufuna ukuthini? Ingabe umzukulu usesendleleni? Cha. Sewushayile? Cha Simoya. Hawu. Uthini? Ngifuna phela intombi yasemabheleni ilana. Ngithatha unkosikazi esifike. Isithembu. Phela ngisithi. Mfana, isithemba siyo. Bekufanele ukuthi ukudodisa ke kodwa. Kodwa ngoba ke susithathile isinqumo. Ufuna ukufana noyihlo. Impela. Manje njengami iyakuphi inkosazana? Hayi cha inkosazana yakhona ngale mfundo ilesalo uManyoka. Phela Simo. Ngoba phela sazi kahle ukuthi mina le Nkosi kaManyoka awukazi nje uzuyithande. Selivela phike ukuthanda ngaka ukuthi impela ufuna ukuthi uzoyifaka la emagcekeni asebukhosini. Ngithi nje Simo. Isukuyile inkomo yakusona. Fakunangokuba lalela azikho inkomo ezophuma esibayitsana ziyelapha ya kule yankosazana ezalo Manyoka azikho. Lalela azikho sengishilo. Khumbula ayizali ebukhosini kusebukhosini. Baba. Yini bangathi indodana idiniwe nje? Kwenze njani? Tshela mina. Senenzeni? Nina nomngani wakho uManyoka. Senenzeni? Kodwa baba, sesingenzani? Phezulu lokho esakwenza. Hayi, angifuni mina ukuthi ngenza amanye amaphutha futhi. Ngiyakwazi.
Angisingani. Lo mfana uphuma la. Uzongitshela ukuthi ufuna ukwenza le nkosazane kaManyoka, unkosikazi wesibili, ufuna isithembu lo mfana. Kanti baba umeyithanda. Angiboni ukuthi kumele sibeleni yakhe. Ngoba phela naye ubaba wakwazi ukuba sesithenjini. Kwase kuvimba kona ukuthi umnike wethu washeshe washiya emhlabeni. Lalela la. Le kaManyoka angeke iubeke umcondo wayo la ekhosini. Hawu kodwa baba Kuyokwenzeka lo. Kuyokwenzeka njengofile. Ngiyaphinda. Angeke kwenzeke lokho. Hayi la bosekwayo. Angeke ungene inyoka la. Inyoka. Singwayo. Ngamalela kanjani ukuthi ngimthathe umuntu? Ngoba ngifela kangaka nje manje. Into engizoyithini impela? Hey, wampele. Mampele. Yebo baba. Hawu baba, ungathi ukhathazekile nje. Ngiyathemba kuzokujabulisa ukuzwa ukuthi usengwayo akafuni ngithathe lo muntu engifuna ukumthatha. Hawu kodwa manzini, uzimisele nje impela ngokuthatha isithembu ngingathandi. Khona kanye ubani lofuna ukumthatha? Ngakutshela kwasekuqaleni ukuthi angifuni ungazi wena. Uzomazi bese ngena la amagcikana asebukhosini. ngakhandela yini itiye ntombi? Hey, hayi ngeke ngiyabonga itiye elishisayo ngathi lezi inkinga zalapha kwami. Hayi noma ungaletha sona nje isiphuzo esiqandayo. Hawu ntombi. Hawusho-ke gogo. Zishisiswa yini manje inkinga zakwakho? Hayibo, ungangibuzi nje inkinga zakwami. He, phela inkosana. Nkosana yami igcina iphumile nesinqumo sokuthi izosithatha isithembu. Hayi ke inkosi. Avele nje qala yaphethe. Athi nje ngeke yona isadla nhlamvana ukuthi ke ingathatha le ndodakazi yakwakho. Hey, maqaba. Okusho ukuthi ke sisenkingeni ke. Ngoba phela inkosana yakho kumele isithathe isithembu. Nawe ngeke ulokhe uphila ngokuthi ulokhe ubhacisa indodakazi yakho. Mina ngasokwenze njani? Yazi akasokwenze njani? Kodwa ke kusobala-ke ngoba phela inkosana yakho isikhule ngokwanele ukuthi ngangena ecasulweni zikayisi. Usho ukuthini Manyoka? Hayi phela sekumele ihlukane inhloko nesixhanti. Usho ukuthi ngimnyisela goqanyawo? Kumele wenze kanjalo. Phela lokho ozobukwenza uzobungaqali njengoba wakwazi ukuthi ubulala umnakweni uzophinde wenze futhi ngaleyo ndlela. Manyoka. Hey, uthi phuze. Kamnandi mntanami. Ngempela ma. Hayi kunomnandi ngempela. Yini upheke vele lapha? Hawu ma ngithose inyama. Ngithose ngendlela inkosi ethanda ngakhona. Yabona namhlanje ngikhipha unyawo.
Hayi ngiyezwa impela indlela okunoya mnandi ngakhona. Kana sacela uthi uphuma la kancane uyongizela onogada babapha. Ubatshela ubaqoqe bonke nje ubafake lapha endlini yokudlela. Yebo, kulungile ma. Siphathwe inkosi. Akasi manje. Uhlangana nomkhulu bakhe. Ufuna ukusiphatha. Nesiphatho yena sizwe ngaye. Hayi. Tando